Sanibonani ninjani, welcome back to our YouTube channel. This is KZN Podcast. Please do watch our adverts and please leave a comment, or you can press or like. It's up to you to what you would like to do. Namhlanje sikhuluma ke ngeUthami Ntuli onguPremier wakwaZulu Natal ophinda abe yilungu le-IFP ngokugcwele. Siphinde sikhulume ke ngoKing Misuzulu kaZwelithini okuyiyona ke inkosi ebambile not ebambile kuyiyona inkosi esiphethe njengesizwe samaZulu. Kuthiwa ke ibhixene phakathi kwesilo Misuzulu kaZwelithini noNdunankulu wase-KZN. Kuthiwa ibambene ngehluthu phakathi kweNgonyama uMisuzulu kaZwelithini noNdunankulu wakwaZulu Natal ngemuva kokuthi iCabinet igunyaze ukugudluzwa kwamakhosi nezinduna zakaNobamba kwafakwa abesizwe sakwaNtombela. Kuthiwa ke lokhu sekudala ukuba isilo sibhalela uNdunankulu uThami Ntuli incwadi eshubile simbizele emhlanganweni ophuthumayo. Kusho ukuthi kuba inkosi le ubayede isivele yakuthiwa yamkhomanda uNdunankulu yathokoza la. Kule ncwadi esiyibonile isilo sishaya phansi unyawo sithi akukho izinduna ezizofakwa kugazethi kahulumeni singatshelwanga udabeni lwakaNobamba. Umsindo wakaNobamba kuyikhaya lesilo usenza ngakhona nalapho kulele khona iNgonyama uDinuzulu. Kuthi uhulumeni wesifundazwe ugunyaze ukuba kukhishwa amakhosi akwaZulu nezinduna maqede umhlaba wabo wanikezwa igunya lokuphatha abesizwe sakaNtombela. Hawu ihlazo. Lokho sinikwenze kwaNobamba ukuba negcobe izinduna ngaphandle kolwazi lami nomndeni waseNdlunkulu nikumise ngokusheshsha. Kushubayede lokhu kuzokwenzeka kuze kube siba nomhlangano engefisa ukuba nawo noNdunankulu ungqongqoshe uzokubusa nokubambisana nezindaba zomdabu nabantu ke nabo bonke abathintekayo babe khona ukuze sibhunge lolu daba olubucayi kangaka. Lo mhlangano ngicela wenzeke zingakapheli izinsuku ezisikhombisa. Kusho iNgonyama encwadini ekade ke isibe yayibhalela uNdunankulu wakwaZulu Natal. Kuthiwa ke isimo siqala ukushuna noma ukushuba ngaseqaleni kwenyanga edlule lapho iCabinet kuthe ngomhla ka6 August yakhipha istatimende emukela ukugudluzwa kwezinduna namakhosi akwaNobamba ebe inkosi ubayede King Misuzulu engazi ngalokho. Lokhu ke kucasula amalungu omndeni waseNdlunkulu abevuthe ngabaselo esolwa uThami Ntuli onguyena ungqongqoshe kaZulu Natal kuyena uPremier kaZulu Natal ngokuxambukela ezindabeni zaseNdlunkulu nokudelela isilo. Kurama record athunyelwe abantwana bakaNobamba bathi iyaqala ukwenzeka lento emlandweni ukuba uhulumeni adelela iNdlunkulu ngokugibeza ekhanda leNgonyama esinye isizwe ongakwasantombela. Kuthiwa kwenzeka ke lokhu nje isilo kuthiwa bese sinesikhashana impela singeneme sibe neNdlunkulu ngoNdunankulu Ntuli njengoba bemsola nangokuthi ehhovisa elibhekeleza zaseNdlunkulu nelingaphansi kwelikaNdunankulu kunezikhala zabasebenzi okumele isilo sithumele uhlalo wabo okumele baqashwe kodwa sithule. Kuthiwa ke kwaphela nasozwaneni isilo sesibona ukuthi kukhona abantu asebeqashiwe sona singaze futhi singazange sitshwele. So ke isilo ke njengamanje siyacela ke sikhuluma indaba yokuthi siyafisa ukuthi ke uNtazingana lo uPremier wakwaZulu Natal asenze isikhathi ukuze akwazi ukuthi ahlale naye bakhulume ukuze azi ngempela ukuthi kwenzakalani ngomnotho okanye ngezindaba zaseNdlunkulu. So guys, the story between uThami Ntuli kanye ke naye ke obayede ongakho happy ngokuthi office lakhe ngaphansi kwaNdunankulu kunabantu ekufanele ngabe bayaqashwa kodwa abaqashwa kodwa kunalokho uThami uyifakela abantu bakhe. And 2 uthathile isizwe sakaNtombela wasithwesa phezulu kwesizwe sakwaZulu engazange asitshele isilo esibusayo. Thank you so much for watching and listening.